sanibonani babukeli lapha emakhaya lo phambi kwenu umlomo ungana lo mpwangeni ngaphansi emandeni ahambe yedwa-ke ishomuka lo Timberlane ngihamba nawo lelo umshuthu wamavidiyo onke siwabona la social media lo angaphansi kwepeji lami bese kuphinda futhi kube ubhuti omdala umlanga lo bafowethu. So njengoba nisibona nje bafowethu inhloso yethu njengamanje ukuthi siyabona ukuthi mangabe ngiposte ivideo la ku-TikTok uthola ukuthi kwesinye isikhathi ayichazeke kahle ngendlela ukuthi umuntu ayizwe vele kuqalelela isikhathi mhlawumbe ukuthi namafuna ama-minute noma ama-second kanti manje uma ngabe siyiposta ku-YouTube umuntu uzokhona akuthole kahle ngoba kunomuntu othola ukuthi akazi mina uzoqala kuphi agcine kuphi kanti manje ku-YouTube mhlawumbe uthatha 2 hours into umuntu uzokwazi ukuthi ayizwe ayilandele kahle ngendlela. Bafowethu njengoba sivulela ipage la-YouTube siyacela nisisenge iqiniso bafowethu nonke futhi emfuneni ukwazi sizokwenza ukuthi manje uma ngabe ukuthi unomcimbi useduzana noma kuthiwa ukho eduzana sobona iqhuma nangiyani nawo ngoba kunomuntu othi akazi uhamba afike nomcimbi mhlawumbe uzoqala kuphi afike ngenza umzekelo nje mhlawumbe ufuna ulanda abantu abadala awazi ukuthi abantu abadala balandwa kanjani kwenzeka kanjani into enjalo siyafika thina capital sizoyiveza kubantu ukuze abantu beyibone nokwelinye izwe no-overseas othi manje umZulu uyafisa kwizinto lapha ekhaya kodwa akanamuntu ababona ukuthi okay musu ufuna ulanda abantu abadala usuwakhe ikhaya wenza kanje lo muntu futhi ukuthi manje ufuna ukwakha omunye umuzi enye indlu ngapha omunye umuzi ngaphandle osinye isibongo angathathi isibongo sifake egcikeni esizodwa uzokuvezelwa yonke lento ukuthi okay njengamanje nangu sibanibani nangu mhlawumbe umlapha usapha umuzi wakabanibani ofunakalayo kulanga ngaphandle and njengamanje kulanga idaba oba nomhlonyana kanjalo ukuze bafethu senze lento ukuthi umuntu sithi into sobe siyikhuluma ibiyenzeka. So konke lokho uzokuthola ku-YouTube bafethu ngiyacela nisisenge ngeqiniso na ku-Facebook kanti futhi sikhona. So bafethu akekho umuntu ongathanda ukubona ingane meyizele lokhu ibona imfishane ngako wonke umuntu mangabe izele ingane ufisa ukuyibona injani ikhula okusho ukuthi njengamanje bafethu siyacela nisilandele ngendlela eyiqiniso ku-YouTube na ku-Facebook. Ongakuboni kahle oseduzana umuntu siyamxhuma maningi ama-comment angaphenduleki mningi umsebenzi esibonayo ukuthi no asikhona abantu baphendula bonke uma senze ividiyo kahle lapha uzobe umuntu esekwazi ukuthi athole lonke engabhekene nayo asizakala ngendlela nezithoba bafowethu. Sibonga ngoba sichazile inkosi yembona into esibhekana nayo lana ukuthi njengamanje siyazi ukuthi sonke sikhule ngezimo ezahlukene kuyenzeka futhi ukuthi wakhula ukhuliswa umama agcine nginganayo ikhulu umhlahlandlela ukuthi baqale ebudeni mfowethu ngoba inkosi yembona la sibambene ehlumuka sizobe sikwazi ukuthi sikusize lapho sokuchishile la asazi khona hayi ngoba singasazi konke kodwa singasilekelelana impilo efanele uyidlala uqhubeke phambili. So hlomuka-ke bafowethu umcimbi nomcimbi uzobe usukwazi ukuthi usibone hayi ngenzile umzekelo kuzobikwa mhlawumbe ungena udwendwe namhlanje lesintu kuzobikwa ingane abantu abazi mangabe kufika nje udwendwe umthimba uma ufika uyangena ekhaya kubikwa ingane kunabantu abangazi lokho kunabantu abangazi bayibona into leyo abangayazi bese iyasuka uhlela esihlahleni bese isuka esihlahleni futhi yesigcawini. So yonke into manje kufuneka uyibone yenzeka konke bafowethu ngendlela kodwa manje ngeke sikwazi ukwenza konke siposte konke la ku-TikTok asisho ukuthi ipage la TikTok lezokulandela lezoba khona kodwa kwaziyeni bafowethu njengamanje no-YouTube siyacela nenze iqiniso nisilandele na ku-Facebook futhi niphinde nisilandele ngendlela. Ma uphethe umlaba kufanele ukuthi uphethe mina uphethe mina kufanele ukuthi uphethe umlaba kufanele ukuthi uphethe Hlomuka kuyafana futhi i-big 3 and umlaba ngiyani nemqala manje kade saba nawo umlaba sikhumane. So bafethu ngiyafisa ukuthi wonke umuntu alilangazele indaba nina ninemibuzo nama-comment siwalanda one by one ama-comment senze ividiyo umuntu simchazele konke ngoba bafethu into esiyibukayo abantu bazalwa beshiye koma wabo oma beyiguse kunomuntu ongazi nokuthi kwenzeka kanjani ngampela mawukuthi ingane uyenzela umhlonyana kwamemulo wenziwa kanjani kwayidalwe landwa kanjani obade ngishilo kwasidwaba makuthiwa umakoti useshonile wenzela isidwaba uwenzelwa kanjani yini isidwaba sini kwasona isidwaba lesiswenzela sona umakoti ungeniswa kanjani esithebeni izonke into ezibalulekile bafethu ngoba njengamanje akusizi ukuprinta amangisi akusizi ukuprinta esiyibona kwamanye amazwe sifuna into yethu manje yakwaZulu. So sicela silandele bafethu ngendlela eyiqiniso sizozama siniphathe kahle ekhaya siyabonga ngethuba.